Cha, namhlanje ke ngizonixoxela indaba engayibuzanga ngesonto elithwele elazi lathwala isonto. Uyabona madoda, makuthiwa abazalwane bayazi. Uyabona makuthiwa uyesontweni uyitshela ukuthi uyothandaza uNkulunkulu esontweni, kanti isonto lithwele elidumile isonto leli. Ngisho abanikazi balo bangangizwa, ngisho banganyanya, ngisho bangathini fourth, ngisho bangangibopha mabethanda nengisathi sezinyoni. Makuthiwa khona mina ngeke ngikhulume, ngeke ngibezwe abantu bekhuluma ngamasonto amakhathi, kuthiwa i-cult, kuthiwa i-cult lela sonto leli, kuthiwa i-cult. Uthothi lonto umuntu uyisho akanabufakazi futhi akazi ukhuluma ngani, usuke wabona indlela eli-operator ngayo, wase ethi li-cult leli, wasebona leli engathi isonto igwili necwicwicwi, yabo, wathi ayike leli ke likaNkulunkulu. Namhlanje ngizokhuluma bengenziwa ama activities esonto, kodwa ivenue ibiqashiwe for lo mcimbi lo ebengimenywe kuona. Uma ngifika mina, phela uma umema mina nje ufuna wazi ukuthi umema inkosi, awumemi nje u17. Makufika mina sekufuna ngiqikelele ukuthi le ndawo engikuyona iyisima kanjani. Hayi, cha, uzongixolela impela na organizer lobe ngimeme emcimbini wakhe. Umcimbi wakhe wenzelwe endaweni ekuthwelwe kuyona. Ngizoyisho futhi mina ngifihli mina. Uyabona ngoba bengena abantu nje la bafuna ukuzwa, and leli sonto ekuthwele kulona lila eThekwini. Isonto ongathi makuthiwa ubeka amasonto ekuthiwa noNkulunkulu ungalibeka phambili lona, uthi hayi leli lithandaza uNkulunkulu, bese uyawahlulela amasonto alidwa abantu obathatha kancane, bese uthi ayi-cult, bese uthi leli uNkulunkulu. Sonto ifundiswa leli sonto. Wena futhi onyanyayo hayi fuck off, ngeke ngize ngizwe ngemphatha mina gcwala ngiyafakela. Fana noma ungimeme wakho, mina ngihambe ngize abantu. Mina ngihlala esigodlweni la ku Rocky Ridge, ngibuye ngisuke ngiyisigodlweni edamini lamakhandakhanda, ngoba umsebenzi wami ukulwa izimpi zabantu. Mina ngilwa almost every day, ngilwela abantu almost every day, ngilwela abantu. Yabo, makwenzekile wangimeme emcimbini ngafika, ufune kubonge ukuthi ngifikile, ngoba ziningi izinto engisuke ngizofike ngiyibona. Mase futhi ngilwa nazo ukuthi into yakhe ihambe kahle ngoba sengifikile, kodwa ngiyihamba imicimbi. Kodwa uma ungibonile komunye umcimbi, hayi wobonga, umhlonipha lo muntu usuke ngibonile. King Bhaka lilaphi leli sonto ekuthwele kulona, lila eThekwini. Thwelwe. Uyabona, ngithe ngikulo mcimbi lo kwakuhleli amanye ama-officials leceleni kwami, bese ukuthi ngale kwawo mase kuhlala ungizwe Mchunu abemenywe naye la. Yabo, kukhona nalezi inyanga ezinye zazikhona lapho, akekho noyedwa owayibona. Ngathi mina mangiyibona lento, ngase ngitshela lama officials, ngathi madoda niyabona sikuphila. Ngaphinda ngatshela ungizwe, ngathi wengizwe uyabona sikuphila. Wathi kwenzakalani? Ngathi la kunje. Wathi ha, wasenaye ngoba uyakwazi ungizwe ukuhlanganisa u1 no1. Wathi 1 and 1, wathi ha, uyazi ngiyabona. Mawukuthi ungizwe usondela yena umbuza ngathi ngitshelayo. Nombuza, kwenzekeni King Bhaka la? Yindaba King Bhaka wakhuluma, hayi angifuni ukutatazela ngoba ngiyabona ukuthi khona abantu abasangena. Yabo, khona abasangena ngoba ukukhulume kanti umuntu uzokhuluma bese ngena late, sefuna iqale phansi noma agcine comment engasakuzwanga ukuthi uqalephi, usecomment phakathi nendawo. Phela abantu abahlakaniphile ngokufana. Omunye umuntu acommente ngokumqondo wakhe loka level wakhe ngangahlukanisa ngathi empilweni nje emhlabeni
khona level 1 level 2 level 3 level 4 level 5 level 6 level 7 yabo. So umuntu nje onormal right ku level 1 yomuntu. Uma ku level 1 awukwazi ukubona into zaka level 2. Ezinye ngingazikhuluma mina from level engaphezulu zingayenzi sense kuwena indaba because awunayi access zona. Ingakho uma kukhuluma thina ufuna ulalele bese uthi amen. Ngazami nje ukuthi sizo agreeisha ngoba alikho ilanga la ngiyokhuluma khona into mase kuthiwa injalo noma kuthiwe ngeke yenzeke noma yini mase ngithe izokwenzeka isuke izokwenzeka. Ase ngishilo nje isuke izokwenzeka. Dark or blue isuke izokwenzeka. Ukuthi uyaphika noma uyavuma noma uya-understanda noma u-understand akona umsebenzi wami ukukufundisa vele umuntu vele abantu bako level 1 okwabo nje ukukholwa kufana noNkulunkulu. Awukwazi uku-agreeisha ngento eNkulunkulu phakathi ngoba uNkulunkulu ngokwama level emkhulu kakhulu uyisiqalo uyisiphetho. You can't argue anything noNkulunkulu. Waqala wa-agreeisha u-agreeisha into engaphezulu ngisho ka level 7 uzoyi-agreeisha ku level 1 ayiyenzi i-spiritual sense leyonto. Ongcono ninga-agreeisha nodwa ko level 1 niphikisane sinimbuku nje kodwa mase sifika thina sofika sikhuluma into eqondile lento esishilo isuke izokwenzeka. Iliphi King Bhaka leli sonto lishoyo ukuthi kuthwelwe kulona ilapha ya ileli Thekwini elibizwa ngeDomu. Lapha kuDomu ngaphakathi kwiveni amathuna lapha khona imphefumulo u2 ephila lapha ya engekho emhlabeni kunomphefumulo nje omkhulu olapha ya. Ma umkhulu kungaba ifounder yakhona noma ngaba isekela founder noma ngaba kodwa kunomuntu omkhulu ispirit sakhe esingcwatshwe lapha ngaphakathi. Silapha ngaphakathi ispirit sakhe. Hayi ukuthi singenela sona. Akufani nathi thina Mazulu ufika umuntu umngcwabe lapha ya bese uthi uyamlanda ngehlahla uthi uzomfaka endlini. Lona akalandwanga ngehlahla lo engikhuluma ngayo. Lo ngikhuluma ngayo ngiyicheke kahle ngathi ngihleli phansi ngayibuka yonke imove. Bakwangathi ngibuka imove ngazi ngamtshela ungizwe ngathi ngizwe ngibuka imove la wathi yini ngathi sisethuneni la khona umnikazi ola ongcwatshwe la ngaphakathi washo wathi awuyakuvumela la ngeke ngisho ukuthi imuphi umcimbi okade ungimemile ngoba nawo umcimbi wahamba kahle kakhulu kodwa babebone ivenue kanti ivenue yakhona inespoki la ngaphakathi. Ngizothi spoki phela because akusona ispirit esgood for ipublic, ispirit esifakelwe ukuthi amakholo asonta la awabe captured abanjwe le spirit. Singcwatshwe ngaphakathi, singcwatshwe endlelani? Ngiyakutshela nje mina enze research mawuthanda singcwatshwe endlelani. Ufike washona lo muntu waseyashiswa wathatha umlotha wavuvuzela ngaphakathi kakhulukazi lapha phambili stage wavuvuzela la phakathi ukuthi basesebenza kuphike after lokho sokwabo kodwa lo muntu omkhulu leli sonto ekuthiwa iDomu ulapha ngaphakathi bese kuba eminye immoya abanikazi bayo abazi ukuthi bayingcwabe emakubo kanti ayikho emakubo ithwebilekile igcwele lapha eDomu. Uma ngabe ungena ngaphakathi lapha angikuchazeleke manje ukuze uyibone. Uma ungena ngaphakathi abaholi abaphezulu bayayazi into engishoyo. Uma ungena ngaphakathi kufakwe kupendwe ngoblack right through black. Yesiteji sakhona si black. Ngeke ufike ushintshe uthi ngicela ured. Ngeke uvunyelwe ublack. Bese kuzothi ihlalo ublack. Kuzothi floor ublack. Kuzothi kumaphila endongeni iphambano kanje. Iphambano. Isiphambano nesiphambano sisho ukuthi khona umuntu ohleli la. Babona isiphambano nje inamba yemimoya engaphakathi bengabe zu8 iphambano shuthi abantu abamain abangaphakathi bawu8 kodwa khona lo mkhulu okuyena ulawula yonke lento. Bese kuzoba phezulu ceiling board nakhona umnyama mawusuba nento ezigrey yila kuhlala khona ke umoya omkhulu ongabonakali phezulu. Ngawubona mina. Uyinyoka ongakazi uyibona.
kodwa keke ungayibona ngoba iwumoya ngamandla elinawo ngakwazi ukuyibona iyayihleli laphezulu lana yiphambana emaceleni hleli lemimoya emincane futhi sasihlele emathuneni hlele emathuneni akekho umuntu owayibona noyokayibona if ukuthi une access to do a research ngeke ngisho do a research uzoyithola njengoba ngisho uzoyithola kodwa into eyimfihlo yama leaders ambalwa uma ungathi uyayazi lento bangakubuza itholephi bangakubuza itholephi yabo nje makuthiwa uyosonta khona ake uhambe uyosonta khona bese uthi hayi utshela umholi thizeni umbambe ngomqondo nawe uthi hayi uNkulunkulu ungikhombisile uthe khona amandla espirit esila ngaphakathi esinamandla kakhulu bayokuxhawula bangakwenza ngisho ielder bathi hayibo umoya wakho ukhuluma indaba ezinkulu kangaka zangaphakathi tshela yimi uKing Bhaka beke nje nginika ifeedback yokuthi ngeke ngaya komunye umcimbi ngahlangabezana nento enjalo kodwa into emnandi ke yonke leyonto ayuphazamisanga umcimbi esasikade sibizwele kuwona ngase ngigada ukuthi nje ngoba ngiyamhlonipha umuntu oyehlele lo mcimbi ngase ngigada ukuthi beke lento yathi iyawuphazamisa umcimbi ngizokhwela phezukwayo ngoba sengibonile ngangigade yona mina kwathi noma sengiye stage mina angivelanga wawubizwa mawuzo ye stage mina ngaye stage ngoba sengiye stage angibizwanga stage ngisawoqhuva big stage ngeza ngalonto mina ngasuka ngoba sengiye stage ngoba yindaba kwasenzekela akumino owathi ngicela kwenzeke njalo kwasenzekela ngoba yindaba khona umsebenzi engangiwenza monitor wonke lento ngakithi ngizohlala 30 minutes ngihambe kodwa kwangiphoqa ukuthi angihlale umcimbi uzuphele ngoba ngangifuna ukwenza sure ukuthi lento engiyibonile ayiphazamisi la event eyayimnandi kanje futhi inkulu kanje ngifuna ukwenza sure ngeke phela amadoda izinto zabantu eqashwa amavenue ziphazamise umuntu osuke eplane ievent yakhe iminyaka yonke masikhona thina siyigada lotho okusho ukuthi mawumema uKing Bhaka funa ube neshow ukuthi umemani number 2 mangabe banda please ngingeze emcimbini wakho ungangizondi ngoba ngisuke ngazi ukuthi makuza mina akufani noma kuza abantu abaordinary ngizobona izinto eziningi if ufuna ukwenza ucwaningo ake uhambe nje uyongena kwivenue lapha iDome futhi ungene nje uyibuke ikhonto ezokwenzeka egazini nawe unedlozi nawe unengilosi nawe uNkulunkulu wakho uzokwazi ukutshela ngoba sengishilo bengeke unake makuthiwa ngishongo ngoba sengishilo sizoyibona bafethu kumnandi lezi zinto lezi sizikhulume ngoba kunabantu abagcini bahlulela ezinye inkonzo bethi azilungile ezabe ilungile kodwa uyabona mase kulesigaba ngajabula futhi makhona iphathimandla ezingilalele zingezilenze locwaningo ukuthi kwenzakalani ukhona yena umzimba owafihlwa ngaphakathi noma okwachelwa umlotha wawo ngaphakathi lapha ya bezi research nje lento yenziwe kwakhiwa kuthe sengena ama-slab kwakhiwa yonke into ubusungaphansi vele umlotha ithuna leli sasisemangcwabeni ngathi mangitshela ungizwe wathi ungizwe awuyazi washo ngabona ukuthi yonke into engaphakathi la i-tombstone wathi ngabona ukuthi yonke into yila ngivuma khona waze washo wathi hayi awulingani futhi awufani nabanye akekho umuntu obezobona lento oyibonile sengithi angizoyishare naye maku lento engishoyo mfethu uyangikholwa noma ungikholwa hayi namhlanje angizele into eziningi nje ngizele lokhu njengo Christmas nje mina ngivali ngolosithathu nakumgqibelo ngiyatholakala inamba yami uyangiWhatsApp 0798130260 kakhulukazi mawufuna umakhandakhanda wenzani makhandakhanda umakhandakhanda amafutha okunqoba akwazi ukuphakamisa idluzi lakho akwazi ukulwa nesilwane ekuthiwa sisenkinga amafutha akwazi ukuqaqa noma kuthiwa kuboshiwe avula kuvaliwe kodwa afuna sibe team masihlangene qinisekisa ukuthi uba khona awuyiboleki imali uthi uzofuna umakhandakhanda and mina angikhulumi kwi-inbox ko Facebook mina angikhulumi kwi-inbox ko TikTok angikhulumi mina kuma DM mina ngenzi lonto mina uyangiWhatsApp ku 079813 ube straight to the point ku WhatsApp wakho ngizokuphendula futhi uyangiWhatsApp mina so kusuka namhlanje ngicela ningabibikho isonto elizohlulela elinye isonto fokofo
Fokofo. Ngoba into engiyibonile. If uyisifundiswa la ukhona, just do a research about. Let them be sure. Do a research. Do your own research. Ungahambi uthi amasonto abantu ama-cult ungenabo ufakazi. Mina ngeke ngitshela wona, just do a research uzoyithola. Uzoyithola. Uqala uhambe uye emathuneni, ubheka ama-tombstone, ubheka iziphambano zakhona, bese uya lapha eDomu, ubese ubheka izindonga zakhona, ubheka iziphambano, ubheka amatshe afakwe khona. Ngiyakutshela nje mina. Ngoba lokhu kwespirit awukho ezingeni lokubona. Mina ngamandla angiyonto ukudlala mina. Ngiyazi ukuthi bakhona abantu abacabanga ukuthi ngifana nabo. Mina ngifana nalezi inyoni mina eziziyazi. Ngifana umehluko ngiphila nabo. Ngifana nabantu mina. Ukuthi wena ungithatha kanjani ucabangani ekhanda lakho okwakho lokho. Okwakho lokho. Kodwa lento ngitshela ngisho ngingafika kini. Ngisho ngingafika kini. Ngifaka ngitshele mina. Mawuthi umakhelwane uyakuthakatha, ngizokutshela ukuthi hayi ngapela uyakuthakatha. Futhi nangakuthakathi ngizokutshela ngithi hayi ngeke akuthakatha umakhelwane. Into ekushayayo wena ila ngaphakathi endlini. Mase ngiyibheka ukuthi yini ingene kanjani. Noma futhi usufikile kumina uzohlola. Mina ngithatha iphunga lakho. Ngilikhonethe nala uhlala khona. Mase ngiyathola ukuthi kwenzakalani. Ipower ihambe ipower. Idonse ngephunga lakho ihambe iyochecka la uhlala khona. Bese nginikwa imizuzu elako 15 kuya 30 minutes ngisalindile. Noma niqale nilindiswe manifika nonke manifika niqale nilinde. Nithi nina hawu asinakwa namhlanje ingoba kusahanjwa one by one. Kucheckwa wena, kucheckwa la usuka khona. Kucheckwa wena, engakutatazela wena uthi kanti singena nini? Atatazelwa la. Atatazelwa. Uzowulinda nje mase ufikile isikhathi esinako 15 minutes kuya 20 minutes unga-attendiwe. Kodwa musu attend sekuzosheshana ukuthi 1 2 3 4 5 ngoba yonke ireport isuke seyibuyile ihamba kanjalo. Ingakho nakhona lapha ya eDomu ngaya khona mina ngiyele emcimbini womfowethu engawubona umkhulu kakhulu yamcimbi ngaya kuwona. Mase ngifika khona yonke into isezingeni eliphezulu. Kodwa kunemimoya. Ngase ngithi le mimoya ke seyinyile. Ingakho ngishimoti yami mina. Ngangihamba ngemoto mina ezu4, ezu3 ngoba kwasekugcwele la kumele ngingene khona ngizifront. Zaphaka ngaphandle ezu3. Kwazothe yodwa yangena yazoba phambi komnyango. La ngaku red carpet. Kwathi wakhona upresident ozayo naye uzopaka ngapha ngathi mehluko lo president ke bamtshela abanye bathi inkinga lo president ngeke kwazi ukudonsa okwakamoya. King Bhaka njengoba belanje uzodonsa into enkulu kakhulu. Nangampela ngayidonsa mfana. Mawumemile mina hlale wazi la umeme khona angipake ehlathini. Ngipake ehlathini ngoba into engisuke ngizoyenza ngaphakathi ungangitshelanga wena into oyifunayo ufuna umcimbi wakho uhambe kahle. Mina ngidila nalama spirits azolwa nawe ukuphazamisa la. Hayi ngenhlanhla lo mcimbi wahamba kahle kwazi kwayovala kujatshuliwe kwaba mnandi kwaba njiya. Lo mcimbi le moya ngaphazamisa. Kodwa next time lo mcimbi ungenziwa lapha. Next time ungenziwa lapha. Ngoba ngeke yilanga kojika amatafula. Kothi mase kubuya lapha kofa abantu noma kushe. Vuthi imoto emgwaqweni. Ngoba lo moya enguboye lapha ya yilo moya ovuthisayo, yilo moya okwazi ukuvuthisa, okwazi ukushisa, qhi umentshisi. Yilo kwazi kwenze njalo umoya enguboye lapha. Nganibhubhisa unqede umoya engubonile. Afethu ngiyamthanda kakhulu lapho nikhona nisemakhaya nibe namaholiday nje amnandi bafethu nibe no Christmas omuhle ngomdlalo noNew Year. Kodwa ke ngisazobuya futhi ngiphinde nginifisele ngomdlalo noNew Year. Woza 2024 ziya kuma elections. Votela iqembu olizwa kahle ukuthi lisenhlizweni yakho. Uyabona ukuthi lezi ikhalo kade unazo uyabona leli qembu lizoba impendulo. Ungavoteli iqembu ngoba uhlohlo umngani wakho. Azikhalo zakho, azimfuno zakho, azifiso zakho bese uyabheka amaqembu ekelile. Mase uyabona ukuthi
kunezifiso nalezi imfuno nalezi dingo nalezi ingqinamba leli qembu lingazama futhi nalo ungasho ukuthi lizokwenza konke khohlwa alikhe lozenza zonke imfuno zakho baba kulo 5 years khohlwa yikho yonke kodwa leli lingazama uyothi uphela u5 years lo beseli halfway iliphi lo qembu laziwe inhliziyo yakho uma ngabe bekhuluma abaholi benza ama manifesto balalele kodwa ungathathi yonke into abayishilo okuningi amanga okuncane futhi iqiniso zama ukuhlunga ukuthi iqiniso ungayi ngenhliziyo kulento zamaqembu ungayi ngenhliziyo iya ngengqondo fana nomuntu okade ayegilwa othandweni ongasafaka inhliziyo othandweni osengena ngengqondo nje othandweni noma xatshwana akasalimali kakhulu ama feelings akhe because usebonile before aselinyaziwe before ama feelings kodwa naye kangabalimazi ama feelings abantu kodwa ingqondo nalabo ipolitiki ungenzi dlwatha ngokubhayiza iza ngengqondo hlala phansi ubheka umoya ngakuphi ubheka isimo ulalela abantu ulalela abaholi ulalela yonke into ubheka okwenzakalile ubheka okwenzakalayo ubheka okufunayo bese uyabona nanti iqembu mina King Bhaka wona umsebenzi wami ukukutshela ukuthi uvotela liphi iqembu owami umsebenzi ukuthi 2024 sicela ukhetho oluyimpumelelo elizoba nokuthula kulibe lokubambisana libe nerobhani futhi ukhetho nje kumele libe nayo irobhani kodwa baka IEC kumele bayilawule irobhani bayenze ingabi inkulu kodwa alukho ukhetho engathiwa nayo irobhani khohlwa phela ngiyona impatha mina ba ngeke ngilo ngithi hayi angarojwana ekhethweni ukantwa yibo once wathiwa kuyavotwa kathiwa abanye ngapha kusebenza ngisho udlala induku emakhaya uyakwazi nje ukumrobha omunye umuntu uthi ngiceke yabona umuthi ulitheze omunye umrobhe nje umuthi kancane ngobhoko umuthi umuthi athe bheka ubhoko la ubulidabula makudlala umgangela but ezethuke lezo uyabo so ke nje irobha ngisho kushova amakhadi babe thuwe kancane phakathi phezulu uyabona kancane phansi ngisho umqondo nje nerobhani ufuna ukwazi ukuthi bakhona but ingabe irobhani yokubhayisa kube irobhani ukuthi nje ufuna ukunqoba ukuze uzibonakalise ngishushela intombi baba yabona awube nolimi lokwazi ukuyirobha intombazana uthi 1 2 1 2 1 2 ngisho wenza interview khulume bese nje ufaka amagama uyabona le company awuyazi wenza research ngayo kodwa ake ukhulume nje ngathi awuvuyithanda le company uyabona ufuna ukuthi ube ingxenye yayo ngoba ufuna nawe ukuba ingxenye yabantu abazoyithatha le company bayibeke ezingeni eliphezulu ngoba uyayibona ukuthi le company vele iyakhula nawe ufuna ukuba ingxenye nawe uzoe-add ukuthi le company ayikhule kakhulu nawe uzofaka futhi wena into emnandi ngawe uyakuthanda ukusebenza ne-team nokusebenza nabantu ngoba mawuphila nabantu usebenza nabo kwenza working environment ibe health uyabona nje khuluma izinto uyayikhoqela nje kodwa uyazi ukuthi umuntu mayisengidakela kuba uyangidakela wala ngifake cha papa yini bekunje angizonikeza ama update njengamanje ke kuyoshaya u9 mangaphosisi wonke umuntu lapho one TV sicela vule SABC 1 vule SABC 1 la ukhona ngo9 kuzobe kudlala amasathma khumbuleka amasathma adlala elikhulu ikhaza ekuphakamiseni abaculi kakhulukazi baseningizimu Afrika uyabo amasathma endoswa ngishabahuli bakulamazwe angaphandle uyabona aseround almost ama province amaningi la kunabaculi abaningi nje ongqumeni noNdidane mina ngabazi nje through amasathma ngangazi imgqumeni mina ngangazi Ndidane kodwa the moment beya kumasathma ingabazi ngoba selevela kumasathma uyabona bewina indondo bebhekelana laphana stage yabo maningi kabaciko ayithathile indondo kumasathma aphezulu amasathma mina ngicishe ngiwafanise nama crown gospel ama crown gospel abathuthukise kakhulu abaculi
kakhulu abaculi ama-Crown Gospel. Mase kuba nalama award abizwa ngendoni lawa aqhakambisa umuntu omnyama nokuyiqhenya nesimilo yonke leyo nto kumantombazane asemancane azindoni ze-South Africa. Nawo lawo ma-award lawo ngiyawabona ke nje laba kogoli, angeke ngize ngakhuluma kakhulu ngoba athi bengabenziwa kubuye kufakwe nesisuthu phakathi yabo. So ngeke ngikhuluma ngalawa nje engiwabone ekhula phambi kwami nani, angikhulumi ngeke ngiwabone esemakhulu, angisho ukuthi anjani wona, kodwa uma ukhuluma ngathi ungakhuluma ngento ne-show yayo, yabo. Baba yini bafethu lapho nikhona, ngiyanithanda, asihlanganeni lapha ya ku SABC 1 ngo 9 o'clock sesibuka amasatha sho.